Yazi ngiyacabanga ukuthi umuntu before azaphuze usuke vele sedakiwe. Kahle kahle ukudaka ufika kuqala nokuphuza. Ngakho umuntu okumbone nje umuntu enza into engenziwa umuntu ophuzile engaphuzile. Kodwa ubone ukuthi lo muntu usephuzile kodwa akaphuzile. Omunye azajabula ukuthi athi yena akaphuzi. Ngicathi awuphuzi ngani uma vele uphuzile. Athi hayi mina ngiphuzi mina. Kodwa wenza into enza umuntu ophuzile. Ngoba naku ukuze uphuze nje ngeke ungitshetse ngawo vele usuphuza utshwala nje uphila kahle. Uvela usuphuza nje uphila nje. Konke esoyiphuzisa umuntu azajabula ajabulela ukuthi akazi ufika kanjani endlini akasakhumbuli lutho. Uthi ungajabulisa usakhumbula lutho ngempilo yakho. Futhi nangenzeka noma yini ngawe ongayazi ungazi ukugcinelephi kwaphelelepi ngawe. Umuntu ajabula uqede icase. Icase lani uqede icase. Ngiqede icase. Yini iqede icase.